Ngikubingelele mbukeli phinde ngwamukele kwesimanzunzu sikulethela zona indaba efiya ngaso ke isikhathi mbukeli ke uAli Mgube ke usenenkinga lapha ke yeingoma zakhe ke ezingekho lapha ke kuona ke uYouTube asingazi ke mbukeli ukuthi ke leyo nkinga inkinga eyophela nini njengoba ke elokho ebike njalo lapha ke kuzona ke inkundla zokuxhumana emakhasini akhe ngempela ukuthi ke lapha ke ingoma azikaveli kuyo yena ke uYouTube mbukeli kodwa ke zikhona ngale ku Spotify ucela ke ukuba ke nimxhase ngakhona nilalele ngakhona lapha ke kuona ke uSpotify mbukeli kodwa ke ekuhambeni kwesikhathi uyathembisa ukuthi ke ngempela ke zizovela ke inkinga isekhona encane lapha ke kodwa ke izolungiseka mbukeli ngayo ke ialbum yakhe lapha ke ekhishwe uyena ke ubaba ke uAli Mgube enengoma ngempela ke evutha ke wona ke amalanga ngabe ikhona ke ngempela ke ingoma ezitrendayo lapha ke kuona ke o TikTok nakube ke o Facebook ngempela ke mbukeli ke okuzingoba ke ezimnandi ngendlela ke eyisimangaliso mbukeli khona ke ingoma lapha ke ethi ke isikhathi somqozo ngempela ke le ngoma ke ihlabahlosile ngempela ke futhi ke kungenzeka kube iyona ke ihit noma ke khona ke enye ingoma lapha ke etrenda kakhulu ke efeature khona ke lapha ke yena ke ukhuthuza ongomunye ke wabaculi ngempela ke abathandwayo lapha ke endimeni omculo wamaskandi mbukeli ke kanti naye ke lapha ke umfoka Msezane uzokhipha nje ngazo ke i6 maduze ke lapha ke ialbum yakhe sokukhumbula ukuthi ke yena ke lapha ke umfoka Msezane ke unakho ngempela ke ukucula ke eshaye ke wona ke ama hit ingoma ke ezimnandi mbukeli ke ngazo ke i6 uzodedela kuyobe ke uyiwona ke lapha ke uLesihlanu yena ke umfoka Msezane kanti ke abalandeli bomculo wamaskandi bakhombe ukuyithakasela yona ke le album ke eza naye ke lapha ke umfoka Msezane inkunzi edulayo mbukeli ke le album ke esihloko sayo sithi ke intando yomthakathi mbukeli ke lena ke ialbum ngempela ke ethe bayikhombisa lapha ke uthando khona ke lapha ke einkundleni zokuxhumana khona ingoma lapha ke ethi woza ngithi manqadale le ngoma ngempela ke ihlabahlosile ngempela ke abaningi bayithandile yona ke le ngoma khona ke umbuzo ke abawubuzile ke lapha ke ukuthi ke ngempela ke le ngoma uyifaka lapha noma ke le promo encane oyifake lapha kuwona ke uTikTok ngempela ke le ngoma ke iyona yini lena ethi ke emandaba mbukeli ke kanti ngaphambilini ke wakwaposta yena ke umfoka Msezane wathi khona ingoma ethi emandaba mbukeli ke abaningi ke noma ke abalandeli ke babe sebembuza wona ke lo mbuzo wasesho ngempela ukuthi ke iyona le ngoma ke ethi ke emandaba mbukeli lokho asazi ukuthi kuchaza ukuthini ke ukuthi ke emandaba ngabe ukhuluma ngaye ke lapha ke ukhuzana umfoka Mpongose njengoba sazi ke sonke ukuthi ke le umfoka Msezane akasali ke lapha ke engomeni ke eziningi zakhe lapha ke ukhuza noma ke ema-albumini ke akhe ukhuzana ke ufika lapha ke umfoka Msezane ezosho ke izibongo zakhe lapha ke ukhuza ke umfoka Mpongose mbukeli ke lapha ekhaya mangabe ke ubuswazwile ngempela ke amazwibela engoma zakhe lapha ke umfoka Msezane ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalo ke leli cece azothi alidedele njengazo i6 kuzobe kuLesihlanu ngembukeli ke kuona ke noma ke kuyona ke lenyanga esikuyona uMarch mbukeli ke awuye lapha ke ezo comment section sizo ukuphawula kwakho mbukeli lapha ekhaya ukuthi ngabe wena uthini ke ngayo ke le album ke ebukeka iza kahle kangaka yakhe ke umfoka Msezane engakaphumi kodwa ke abaningi asebeyikhombisa lona ke uthando olukhulu ke mbukeli siyabonga Iseamfana iseyantombazana isidlakudla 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 yini wena ngizoze lethe hamba ngenyanga